Uyajola ngiyamsola. Cause ndiye ndiphume nami yena akandibuzi imibuzo and futhi ngiyabuya nje manje ndibuya pho ndibuya khona akandibuzi. And ugqibe nje ukudibana naye nje lona nje ngebhedeni. Umosi uyacinga nje kuyabanda vese lo. Kuyabanda. Kade wagcina? Akayazi into ikhona sekamereni. Andiyazi nje ne-Valentine yakhe, i-Valentine yakhe Ngove nje baba besihlanje. Ebezoyazi kanjalo engasayini nasendlini ephakela izikhaftini. Endlini nezikhaftini. Indoda ithiwa indoda. Njoba wena kufuna imali kuphela kuyona ke. Uthi wena uthwasela amadoda ethu ba awube. Uyabona ke lo ndami nolithongo ngowami uthini ke ngo namhlanje. Uyaxoxa. Uzosibona kwaba ngowami. Njoba nifike nayo HS yami. Wena uzawada ndithi nanze nendoda ndithi. Ngifuna ukuthi uzokhetha njengoba ndikuthisela ukuthi ukhetha yena na. Phathi wethu. Wena uthi uzonikhethisa wena. Usandithanda? Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Kuba lami nguStufuza dla ngamandla ezulu. So ke sivakashela namhlanje usisina kanjani kwi-relationship yakhe. Khona lento asenotice ukuthi okay, not make sure. So uzele kona lokho uthi azolandelela ukuthi ngabe ithini into. So ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzogcina kuphi. So wena kunjani? Yebo, njani sisi? Ngiyaphila wena? Nami ndiyaphila. Uma bani? Igama lami ndinguZinhle wakwaManci. Ngibhalele kwi-Black Life TV ukuthi usisi angisize ngendoda yami. Ibinenkinga igula, ivuka ngabantu abadala. So usayisa komunye umakhosi. Okay. So umakhosi manje indoda yami ayisafani nakuqala isi-right. Wayisiza kodwa ayisapheli kwamakhosi. Kancane bayafonelana nomakhosi. Kancane kunemali eziphuma kuma-account eziya kumakhosi. La endlini thina ney'ngane noLindani akusathengwa lutho, imali siphelela kumakhosi. Manje bengicela ungisize ngaloko sisi. Manake uthi seninane ingane endlini akusekho lutho usho ukuthi nihlala ndawonye? Sihlala ndawonye. Ngaqala ngithandana? Ukuthandana siqale ngo-2020. Okay. So mhlawumbe uke wavela ekhaya lakho noma bengakaveli? Hayi, bengakaze avele. Alright. Nina abantwana abangaki? Sinabantwana ababili. Oh, okay. So ke kwi-relationship isanda kuqala njengoba uthi useshintshile nje. Yiziphi izinto ezinhle oyikhumbulayo akwenzela zona nawe futhi wamenzela zona? Undenzelele izinto ezinhle, ukwazile ungisapotela iy'ngane zakhula. Ebekwazi ukuthi uma khona into engishoda ngayo okanye ekhaya okanye mina. Awazi ukunginika leyo mali nje. Okay. Nami futhi bengikwazi ukuthi uma kukhona into exakekele kuyo usizo alidingayo ngaleso sikhathi ngimsize nje besizana nje. Okay. Ayikho into enkulu kakhulu cabangandizele yona ayikho. Before umakhosi uze wamama nomunye umuntu before? Cha, akazange ngihluphe ngomunye umuntu. Ungihluphe ngoba 2020. Okay, wena ukazi ubanjwe ngalutho? Naye akazange ngibambe ngalutho. Okay. So ke umakhosi ekumlapheni kwakhe okay kwa right ke. So mase kuqhubeka uthi ukuqhubeka ngesizathu sini ukuthi umakhosi lokho efona ngoba usamsiza ngalokho afanele amsize ngakho kwa right. Uthi yini manje le esingake sikhulunywa? Uthi yena kusibe kunemithi asuba mphathele yona emisha. Uloko emfonela waliphela isonto wamfonela ngoba kunomuthi omela azowusebenza akawusebenziseli futhi endlini usebenzisela wamakhosi. Kwenze ngamfonele nango-11 ebusuku athi makafike kunezinto okumele bazenze. How? Okay. Yeah, nje mina ngisathembi nje ngoba ngisho nama-calls uyena umakhosi uhamba phambili. Manje ngifuna ukwazi ukuthi mayifonile umakhosi akaze afaka loudspeaker uzwe ukuthi uthini? Hayi. Wena ubaba wami nje Lindani angasanginikezi ngisho ifoni. Since nje wafonelwa umakhosi wahamba ebusuku waya kuyena. La ngiqale khona ukuzobhalela la ekhaya ukuthi ningisize. Okay. Ngiyabona nasefonini yakhe imali ziyahamba kanti akasizi thina ney'ngane endlini. So uma ngabe kuthiwa vele bayathandana vele into yabo nje bayaqhuba mhlawumbe uzokhetha ukuphuma kwi-relationship noma ukhona? Cha, ngizohlala.
Uzohlala ne? Usuwazi ukuthi useyithandana noMakhosi? Ngizohlala. Reason being? Why uthi uzohlala? Ngoba kuyingane zami awukafiki kungaphakathi ukuthi singahluleka or singahlukana ngimshiye uMakhosi. Because ngeke ngazi ukuthi uMakhosi umsebenzise okanye umthanda ngoba emthanda noba okanye asetshenziselwe zona. Ya umsebenzisela umuthi o. Okay. Okay. Ithike ngikhulumisana nabo boba u2 cause bakhona. Ngicela ukuthi ungilinde kancane. Ngizothi mengikhuluma nabo, ngizothi mengiqeda bese ngiyakulanda ke sihlale soba u4. Okay. Ngiyabonga. Ngicela sisondezele bani. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo lwethandana. Ake ngisho kanjalo. So ke sihleli ne-couple and sizoxoxisana nayo sibone ukuthi sigcina kuphi kuningiki esizokuzwa kuningi futhi nathi esibaplanele ukuthi sibaphe kona okuyi-gift othandweni labo. So ke sike sibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Niyaphila? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuqala ngabe dadewethu. Ngicela ukwazi sibonge ukuthi uma bani nanokuthi ukuphi emakhaya. Okay, mina nguMakhosi undisile emakhaya kuse-Flagstaff kodwa manje ngokuhlala ngilana Pinetown. elitsheleni yami. Alright. Usebenzela la ePinetown? Yebo. Oh, okay. Ubhuti uba isibongo? Mina ngilindani Sibongo uMzobe. Umzobe. Namehla Brown. Uyazazi ukuthi namehla Brown? Ngiyazazi. So ke ngicela ukwazi nge-relationship yenu iqale nini and isinesikhathi singakanani niphethene kanjani? I-relationship yethu isenonyaka. Okay. Futhi noMakhosi siphathene kakuhle kangihluphi yabo. Nahlangana kanjani? Sahlangana angade ngigula ngiyamkake ngeva kuthiwa ngafuna ngachazela ukuthi hayi unomuntu okwazi ukwelapha ngabe sengisiya kuye ke namfice khona wathi hayi uzokwazi ukuthi abalama ungisiza njengoba nabantu abadala. Okay. Lento afika ke wanikeza imithi wathi awuzomsiza kodwa kusizeni kwami uzomsiza vele njengoba ngihlala la endlini yami la ngihlala khona uzosoloko nje elifonela ukuthi ngizothatha nje lo mithi lezomsiza. Oh, okay. So ke wasizakala walapheka wa right. Ngasizakala. So i-relationship yasiqala kanjani ke? Ubani nje soqala ezokuthanda phakathi kwenu? Ubani nje uqale leyo language iqala? Kwenzekeni? Hayi yena ekungifoneleni kwami sayesimane yami ngiyothatha imithi ezibabe ngichazile kuye. Soloko nje sibonana sobabili abangemithi. So yena ke ngibona nje ama-action wakhe awenzayo nabona bayiswemo yabo eziba ebengichazela ba yena nje njengoba eyinyanga ezweni lapha umuntu wakhe washona kudala kanamuntu. Okay. So ngibona ngathi hayi khona engikusolayo nami ngibona ngathi lo muntu lo yabo une-crush yami une-crush for me yabo. Kodwa nami ke ngoba ke ndiyindoda nami ke ngase ngabona bayi nali thuba wathi vele ngithathe ngithathe bese ngiyangena. Oh, okay. So ngicela ukwazi lokho angichazela ngakho. Wamchazela ngempela yini ukuthi umuntu owayekhona akasekho kodwa ngi-available. Nkosi yami wafika umntana womuntu ulindani bandla ihamba nje nowakubo engazi noba umuntu wakubo or kwenzakalani. Ubulili buphi? Efika egula. Umuntu ayahamba naye wayebuphi ubulili? Wengumuntu ongusisi. Oh, sis. Okay. Ayike ngafike nami ngenze ezami izinto ke ngabe ngelapha ke ngoba kwakumele kona ukuthi nje unabantu abadala. Yebo. Ngabona isimo sokuthi umuntu wesilisa lo angeke ngimhlalise la egcekeni. Yebo. Kuzomela umuthi ukhamba aliphehlele lapha kubo abahleli khona ezenza izinto ngilidirector. Ekwambeni kwesikhathi ke nokuncokola phela mina nginothisa nganto ukuthi mhlambe nanyana usebheki lokunye uma ngibuza ukuthi uphi utata wala ekhahla ezefika phela ngibhizi nje nento zami uthi hayi phela angakeka kulokho like nginoba ngasho kanje mhlambe nomashona okanye ngathini ngoba phela ngiyiphendule nginganakanga kanti yena usemqondweni ukuthi cha la
ngiyibhekile waphela nanoma khosi khona. Yebo. Hayi-ke mina nginakile imini nje hayi imali ishintsha ingxoxo. Isikhathi mina ngiyafona phela ufana nomuntu omedla igobongo ufana nethwasa bo. Yebo. Hayi bo. Hayi ngizoyithina lento nami phela sengiyabona phela kupholile insizwa le singathatheka. Hayi ngeke manje. Sokumane ngene imali ngakhala ngokuthile nje ngene imali. Hayi yabona ukuthi hayi cha la ngiyashameka nami kanti nawe ushamekile ngoba nengisesha nje uyashamana la ngathi phela mangithatha mhlawumbe lo muntu ngimlo abaphansi phela manginawo phela umuntu Kwavela kwahlangana. hayi ngeke Manje mekuqala ukuhlangana wathi kuwena usingle yena noma wathi ukhona vele usiso khona. Uyayibona nje indaba mase kuqala nje ukungena entweni akusebe sabuzwa ukuthi ume kanjani khani mesabuzwa ukuthi lokona kini ngibuza ngivela ngangena endabeni ukuthi hayi phela vese kusakuphilile manje sokurathi nasemsebenzini. Okay. Hayi shuthi nje ngangimzisela abaphansi ke lona ukuthi mangibe notata wasekhaya kwamina nje sendiyakwazi ukuthi nje xa ngifuna ukuthi nje yokhona imithi enziwayo. Yebo. Hlaba ifoni. Okay. Lifika manje ufana nanomnini. Nabanginini. Lifika manje babazi. Lifike nje lenze lo mithi lihlanganise. Yazi ngokufika abantu bamvesi nje. So indoda leshoda nje mayilobole. Ukuthi mayilobole nje. So mase uthola ukuthi kukhona umuntu athandana naye. Ungenza njani ungafika kanjani? Njengoba ungabuzanga noma ukhona noma akekho yini. Uyabona ke mana indoda ithathe emntwini. Okay. Yabona indoda ukuthi uyiphethe kanjani uyiphakela kanjani. Okay. Thathe emntwini indoda. Eish. Ngicela ukwazi la bhuti wami. Ukhona umuntu onaye noma akekho? Akunamuntu akahle emakhosi zange naye ngibuza ukuthi nginomuntu. And futhi njengoba sisho uthanda umaliselusha ke uthathelwa phezulu akubuzwa imibuzo eminingi. Okay. Nami ke ngazithulela lapho ngoba aninamuntu base ndabona umakhosi hayi nami ngimlethelwe inkosi ngiyamthanda umakhosi futhi. Okay, endlini mhlawumbe ngabe uhlala noba? Hayi endlini ngihlala ngedwa nje. Uhlala wedwa. Useke wakuvakashela endlini yakho? Hayi akakanivakasheli nguye xa usuke ezibabeni nginceda asandifonela athi ngiyomsiza ngesomething. Wena kuphela uya kwakhe. Ndiya kuwe bese sihlanganise lo sihlanganisa ezba ebengilapha mina. Sagcina ke sesithandana kanjalo. Okay. So eminyakeni o5 nje kusuka manje eminyakeni o5 ezayo kusuka manje uzibona mhlambe usushadile naye noma mhlambe nisenabantwana noma sewuvelile noma kuthiwa angakashadi but uvele kubo. Yona into ebengisayicinga nje beninephupho la ukuthi ngendlela ekwaqala ngayo nabona bayi ungumuntu oright impatho yakhe right uyakwazi ukuyihlonipha indoda yabona isifatho esihle nje endodeni yabo. Okay. Nami ngicinga bayi mhlawumbe ngangomakoti wasekhaya yabo. Okay. So ngine gift yenu surprise. Ngicela nje kuvele ngiyilande ukuze sizohlala ngazi noma nizojabulela but i-gift isuka kuthina. So ngicela nisukume nje nibhenga la ebondeni ngizonicela mase ngicela nibuye nihlale phansi. Okay, akulungile sisi. Ziyakhala manje. Cela usondezele i-gift yethu. Ngihlalise la. Ngicela ukuthi niphenduke nihlale ehlalweni zenu. Okay. I-gift Yiyo impela le. kwenzela nivesa But Nama ngisazi ngqo. yini ongayazi? kwenzelani dididekile. Yabona kuthiwa sisele i-gift kodwa Ngilindele mhlawumbe into eyikeki as like nje into emnandi uzobona umuntu uthini sisi Na i-gift ngala. Ubhuti uyayazi futhi i-gift. But masuthi ngicela ungichazele ukuthi usisi uyini nawe. Ichazele nje kahle ungaxoki. Usisi uyintombi yami. Uyintombi yakho? Nine ingane? Sinaba abantwana. Aba. Uma wengane zakho. Uma wezingane zami. Okay. Nakho ke ubufuna ukubona. Okay.
Ngiyazi usunayo imibuzo. Ungabuza ayikho inkinga. Mina ngifuna ukubuza ukuthi engabe yini into yomhlanganisa noMakhosi. Ngoba phela ngicela bafana into yayibahlanganisa siphelile manje ngoba uba wengane sami se-right kodwa nje uloku eyakhona ngifuna ngitshele kahle ukuthi umuntu kwesisa akapheli enyangeni yakhe akapheli kanjani akapheli nje one way uya njalo akapheli kanjani noba kunini exesha omdinga ngalo nje uyaya kusho ukuthi phela somdinga nakwezinye iy'ndawo phela wena ukuweke kokwakho kokwami ngendlela ocinga ngayo njengoba usizisela nje ngibona yonke nje ama-light apha ngixhopheka hey ngiyakulingi nje ngibona ngixhakaxhaka abantu lana wakhe bawonzisengele nto uyazi uba nguMakhosi ulowo wamzise kuye uthi nenkinga yabantu abadala kwasondlapha endithi uyamazi awuphilile ngoku ndiphilile ufunani kodwa phela kunemithi amane ngifonela ethi mandiyilande so-ke kuzoze kusho yena ukuthi hhayi mhlawumbe seku-right ke ngingayeki uthatha imithi so uma ndifonela so impilo yami endileyazi bilele kuyo ezandleni zakhe utheni khona engafonela imina nami wena ntombo wena nje uhlulweni ukuya endlini yami njengoba naniyile niye esigodlweni uyobuza into ungayiqondiyo le uba ubize bonke obuxhakaxhaka ngibona bonke abantu abame lapha abasise lapha mina ngizovela yonke endaweni ema-TV-ni ngibe into engingayaziyo ngenxa yakho akwakuhle ngumuntu lo ungalingi ngikhala ngumuntu uhlule intoni wena uzoyenza kuma-social media nigcwale uhlule intoni ukuyenza uyisangoma esiyisifele uhlulwe intoni wena njengoba uzubona bo sisidenge sentombazana ukusuka wena nomfana umsenyangeni akanaba lo udingele enyangeni aye nabantu bakokwabo azanabo intombazana emnyambe sindoda enyangeni isibheke sentombazana babongani lona awasho ukuthi kwena nje akanangani wayekwenza isilima wena isilima uyakwazi nasandivela kwabo ndiyaziwa le ntombi and njengoba nawaziwa wena nje uphele lapha wezingane zami intoni ekwenze ukuthi mhlawumbe uyawabona wena ukuthi ndiyajola noMakhosi ile nto wami ungabuyi uqaleni njengoba behlele besesiya nje uqaleni ukubona uba ngokwe akasabuyi andithi yalowo bekade right uqaleni ukuba right yini umfonela ndithi uye mama lapha ngenono enyangeni inyanga noba kunini xa ngimdiya ngo-12 funa athandaze ngo-3 funa phehle yiza ukufake nawe yiza wena umuntu mendifonela ekwazi uba inyanga yami wena sowunenkinga ukuthi nizola naye methi manizola nemithi nango-12 ebusuku yebo ndithini kutheni ungawusebenzisa uthatha uzowusebenzisa line masowufuneka mawusebenze enyangeni masowufuna wena khona usuku ukuthi mhlawumbe ke ufisa ukuhamba nami ke siyamsolanda imithi sowami ngoba uyandiyeka univuke mina ndazi mhlawumbe njengoba lento ngiya lapha endlini phandu kushiya khona ushiye kusenzana wena kutheni ungamlandeli kutheni ungahambi naye uyagula unaku ngoba uyagula njengoba usise naye ukugula akazi nakufona sekuqaleni kaloku njengoba kwakwena nje kodwa wayeziswe ndime egula ondifonele njengoba womzisile uba ungumndeni wakhe ndizilungiseleke uthini-ke ndizilungiseleke esaze wemama khohlwa susele uyakwazi kwaba ungwaphi yena qala ndiyamazi uyazalela umuntu olungamazi umntwana oqala nje wakho konu nje akazayo nokuya nje abantu abakhwele e-Flagstaff hlala naye kuba bangowami khohlwa usana wena uyaphelela umthini umthango nje abantu abadala wanisana wena intoni ekwenziwa njengoba uzubamba thina siyathandana uboma ndiyajola noma intoni ekwenziwa uboma ndiyajola noMakhosi ingoba uhambe ngo-12 ebusuku uye kuye ungabuyi uhlala imini yonke uyabanda kaloku unemali wena uyitransfela kwi-akhawunti yakho bhatala imithi phela imithi ebhatala inyanga nenyanga yebo njani imithi yabhatala wena khombisa ungayibona uyitholeke endimi indoda yakho okusuka ithi ihambe yodwa uyithole nto uyifuna uyithole seka kubi wena ukhombisa kutheni unganikhathalelanga ngiqanibuze wena kutheni unganikhathalelanga ufuna ubeleke indaba usakhathalelanga ukuthi ndiyavuka uma ndifonele ndiyavuka awazi uba ndiyapha kandibuzi ndiyavuka nje uyandiyeka nje ndiyavuka ndiyapha into yazi ukusifaka kuma-social media nje enganina nithi anifuna ukubuzwa indoda yakho uzukhombisa uyayikhathalela funa uyibuze uyaphi iceba ayisendaweni yena akana-stress nje nami ukuthi okay ndiyavuka umuntu aphume engatsho yena okay ima kusola ukuthi unomuntu wakhe uyajola ndiyamsola cause ndiye ndiphume nami yena akandibuzi imibuzo and futhi ndiyabuya nje uma ndibuya pho ndibuya khona akandibuzi
and ugqobenje ukuthi bala naye nje lona nje ebhedeni uma usuyacinga nje kuyabanda vese lo kuyabanda kade wagcina akayazi into ikhona sekamereni andiyazi nje ne-valentine yakhe i-valentine yakhe ngove nje baba besihlanje ebezoyazi kanjalo engasayini nasendlini ephakela izikhaftini endlini nezikhaftini indoda ithiwa indoda njengoba wena kufuna imali kuphela kuyona-ke utsho uthi wena uthwasela amadoda ethu uba akube uyabona-ke lo ndamnwela ithongo ngowami uthini ke ngowu namhlanje uyaxoka uzosibona ukwaba ngowami njengoba ndifike nayo ephasi yami wena uzawedwa ndithi nanze nendoda ndithi ukuthi uzokhetha njengoba ndikusisela ukuthi ukhetha phakathi wena ude uzondikhethisa wena usandithanda imake ngiqala ndibuze wena uzondikhethisa yintoni ebona okay ngcono sendikhethe wena nje ufila nje le nto enhliziyweni yakho usakuthenga ukudla endlini usathenga ukudla wena endlini awusanakekeli ngisho nabantu abakho ingako ndibuza ukuthi usandithanda kona usabathanda nabantu abakho abantu abantu ingoba vese abathembi ubaba bakhe ngiyabathanda hayi bo wena wenza kubo uyinto nje phela lapha emjondolo angizanqambi na ngiyamthanda naye naku le nto endisoloko manje sisuke sihlala sobabili endlini ngamthanda sihlala sobabili endlini qha into yena ebele nto ebindenza kube ngathi futhi ndiyamsola engathi uyashithi kuba manje sisuke endlini akandibuzi akathini akandikhathalelanga nje ndibona okay mhlawumbi ke nama-behavior wakhe nje emasendlini uqasha ngesithuba utsho ukuthi bekumele kube ndima ozihluphayo wena awushongani kwani mina ndiyahamba ndiye endaweni ethile ndiyafonelwa njengomuntu othandana naye le nto undeqayo utsho ukuthi wawe niyathanda abantu abathanda nayo bayabuzana nami wena awushongani muhamba ndiyahamba ndiye endaweni ethile ndibizwa ngumakhosi le nto uvele unyamalala unyanzelekile uba ndikubikela unyanzelekile ngoba ndihlala nawe endlini ma okanye kuthiwa ulinyazwa yimoto la utshayiswa yimoto kuzothiwani kum andithi bazojaja mna wena mbikela wena ndiyambikela mna uxokelani njengoba enje ibhondi ingekho nje andimbikela ingekho kaloku njengoba nje bona umphekela nje kona uqala nje bekuyi-valentine wena ndakufonela wena ukaduphi wena ubukade ube ndiyoshaya umoya wokushaya phi umoya le ndiyohlala nabangani mama epaki wandibikela ngoba vele sendibona ngisusa ukuthi vele abantu ubuyithola ke ubuyifuna yiyona ngowami kalo vese indoda ithatha emfini wena nje usele nje abantwana bobashiyeni obani abantu abameni bashiyeni osisi wami yazi bandacela ndathi umntu onabangani abaninzi andimfuni umntu onabangani abaninzi hayi kundaba yakho uphile nabangani awufafa bonje udla utshwala nje ungadla utshwala nje umntu onabangani abaninzi ndimthathile ngowami sikhwele umntu onabangani abaninzi yebo mna ndifuna ukwazi uba uzothini yengo ithini into yami nawe ngoba sendiyamazi ukuthi ujola naye ithini yengo into mntu nendiyaba sihlala sobabili ewe ke ngoku ufunani ufuna ukundikhethisa wena ewe khetha okay ke mani le nto uyandikhethisa khetha kodwa uhlala nami endlini ewe khetha ndithi nayo sekhona useyingxenye yethu ndikhona futhi ade nditshintshe ke ngoku ingako ndithi yabona njengoba ndikhona nje ade nditshintshe wena uyavuma uba ule nto uvuma ukundikhethisa mna ewe wena bakhethisa ukade ule nto indoda yakho uyayithanda ndiyayithanda pho wenziswe into endiyoyithanda uba mandiphile njengembonisa kumakhosi ewe ndakusa ngoba uphile ukuthi nangafuna ukuphila wena undibona ndinjani ngoku as uba ndihlala nawe endlini ndikubona ungcono qha ukuthi ke awupheli kwamakhosi yona nto engandiphathi kahle awubuyi futhi nakwamakhosi uma uyekhona kubuyi into eyikhompleyinelayo ukuthi andibuyi kwamakhosi nezimali omane usifakela yena asisandina kudla yena yonke into imali oyiholayo iyabuya abantwana bayashota wagcina nini umnikeza imali abantwana ndimgcile kule nyanga iphelileyo ibiphelele ngale ndlela ojwayele umnikeza ngayo kulezi hayi ingaphelele why ukuthi nimane nibhatala namanye amayeza kwamakhosi njengoba bathi amakhosi ufuna ukhanyise into amayeza okay indaba umlinde indaba uhlala umlinde abuza ukuthi uyapi sho ukuthi methulile wena uzokumtshela ingobani ngoba ayikho phela i-communication endlini uyosho kanjani uyayiba ayikho nje ukuthi yabo endlini ayikho khona mina ke ngoba wami into zothando lona nje uhlulakele nje into nje siqede sayaziyo phahle khona ngihlele endlini uhleze phuma njalo nabangani bakhe ya bayadla abantwana baphekela abantwana abantu abakho abo basingenzi into endlini sihleli sobabili athi hayi ngibhorekile ngoba okay ngibhorekile siyahleli sobabili nje ndiyambona akasekho abantwana abaphekeli bayanamba labo bashiqhashi uthola ukuthi abangani bami vele banibizile okanye ne-baby shower okanye yindaba umuntu wakho ungamtsheli
ukuthi asikhulumisani akasafani nakuqala njengoba wayegula ngamhambisa kwamakhelwane seshintshe kakhulu manje. So ushintshe emva kokuba eqala ukulashwa. Eseqala ukulashwa wangcunwana emva koko akasalaleli lutho ophuma kumina. Okay but ngicela senze izinto zibe lula. Ngicela usukume nomuntu wakho uphume naye. Angibavumeli ukuthi uphume nabo babili. Akulungile. Userious? Serious. Uthini ngoma ngane zakho yamlahla? Uma wengane zami because ibehavior yakhe ngibona ngathi mhlamba akasandifuna because iyaphuma nabangani bakhe uthi angangicelile so yakho decide nami lejale sami sinoma ukuthi ubone impatho kaMakhosi ngibona bayi maniphume naye. Okay, ngiyakuzwa kulungile ngiyanikhulula. Uzizwa kanjani? Hayi ungikhombisile ukuthi usathanda abanye okanye ngasenalo uthando lwami. Engifuna ukuthi mina angichazisele kuyo ukuthi uzokwenza njani uzomuva nezingane ukuya kwaMakhosi ukuyodliwa leya mali ayisenda khona ngoba izingane ezosala kumina. Manje wena indaba ufuna ukudela izingane zakho unezo omunye ingoba uyasebenza mina ngisebenzi. Yeah but uyazondla izingane. Akazondla ngondla izingane eziwu2 ngo400. Yini enzoyisa 400. Belokho ekusendela u400 njalo. Ingane zilihola iqolo. Ziyalihola zigibela umalume ekuseni ingane nganye u450. Uyasebenza? Cha ngisebenzi. Angazi into engizoyithini le but akukho right ukudela izingane zakho uzinikeze omunye umfazi ekubeni zizalo wena. Akukho right. Yes ngiya understand ukuthi ingane zifanele zondliwe. I do understand but ikuthathele phezulu lento mhlawumbe kufanele uhambe uyocabangisisa kahle ngayo. And uzwile mengimbuza ukuthi uyakuthanda yini uthe yes uyakuthanda but unezathu zakhe eziningi ukuthi ubusuphuma ushawa umoya nabangani bakho and bekulokho ekuphindelela. Why? Ngoba ngiyabona ukuthi akasenaso isikhathi sami. Naye wenza lento ayenzayo mina ngayibona ukuthi usho ukuthi isikole sakhe ngoba naye akahlali. Awalikhulu khona endlini uthi bela akekho. Ngoba nami ngaye ngijwayele ukuthi usho sikuphunywa kanje. Nami ngifonela abangani bami siyamse ku-baby shower ngisephi. Ngigeze ngihamba. Yabo manje as much as wrong but uyakubala naye ukuthi nawe khona into ngikwenze vele ngoba sewenziwa uyena. Why bungahlalisani naye phansi at least nikhulumisane ngoba uthe uyamthanda? Akasangilaleli akasafani lukhulu utshintsho ngoseyibuya okulashwa uMakhosi akasangilaleli nje. Kahle kahle futhi ngokudleni ukuphekileyo ngize ngiye ukuthi ngimphakele. Uvela athi mina ngimfakelile umuthi njengoba bebegula nje kwatholakala ukuthi udliswe yimina. Ingako ngomuntu eyimela esayidini lakhe. Yo, okay. Into ngasihlanganise izingane ukuthi uzozisupporta kanjani hayi ngo400. So manje angisho impahla zakhe eziningi ayijwayele ukuyisebenzisa zokugqoka zisendlini yena. Esendlini. So maya ebuya ke awufisi ukukhulumisana naye ngaleso sikhathi. Ayithi noma eqoqa but athi uyahamba ubheke emumva ubheka le ukushiya emumva wena kodwa kube ukuthi nixoxile ukuze uzoba right enhlizweni yakho. Awucabangi into kanjani? Ngicabange naloko ndithi kodwa nokuhla umuntu kuyamqoqa. Okay. Okay, so ekuhambeni kwakho mawushaya umoya akekho yena ubhuti obukubonana naye? Hayi kuba ngamantombazana kuphela siphuma sizigirls akekho umuntu. Ilokho kuphela? Awungqama manga? Hayi angiqama manga. Okay. Kulungile ke ngiyazi ukuthi uphatheke kabuhlungu mhlambe ngiyazi futhi ngenzeka uthathe nenqumo ezingekho right ngenxa yokudinwa but nanoma yini oyenzayo ungagxeki ingane ungalimazi ingane ungaziphathi kabuhlungu ngenxa yababwazo. Ingane azingeni ndawo mfanele zikhuliswe nazo azicelela ngokufika emhlabeni and angikuphasise ukuthi ingane zakho uziphe omunye umuntu wesifazane because ubonile ukuthi akakufuni right now so uzongafuni wena mase ethanda ingane zakho. You understand? Yes, so hlala nezingane zakho ukhulise zona. Mengabe ukuthi baba ufuna uzoyibona uyazazi ukuthi ingane zakho zikuphi. Mhlambe kuyobuye kulunge nje obuchaza nje ukuthi uhlo kwemqoqo yamqoqa umuntu but angazi. Kodwa ke ngiyathemba ukuthi uzoba right. Ayizoba right.
Uma kulapha ekhaya nizwelana nokuthi kuhambe kanjani and kubuhlungu Nkosi yami ngoba uyabona ukuthi omunye ubeka esinye isizathu sakhe ame ngaso nomunye ubeka esinye isizathu sakhe ame ngaso okubekuyinto engicabanga ukuthi mhlambe bekuzoba ngcono mebehlala bobawu2 phansi njengabantu abathandanayo nanjengabantu asebenesikhathi eside bendawonye engicabanga ukuthi baya understandana kangcono angazi but uke wakuveza ukuthi beke bahlala endlini bangakhulumisana akukho lula ke ukusolve izinto ezinjalo mekuthi vele kwayithe endlini anikhulumisana kungcono abantu abakhulumisanayo because kuyaqhamuka lokho ingene le conversation mhlambe ngendlela nikade ningahlosile ukuhlala phansi kodwa na kanjani isolution sikuzophuma so ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe like share ngithanda kakhulu bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo ukulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.